Bafowethu iDurban Network lesi ku-Durban July kanjengamanje ngino-SK umthandeni bhutini njani? Sikhona qhawela kithi. Siyaphila nathi mfowethu. Kuwena kusho ukuthini ukuba ingxenye yeDurban July umcimbi omkhulukazi kangaka? Ungijabulisa kakhulu ngoba lokho kusho ukukhulu bebrand kaMthandeni SK. Nanokuthi nje ngicine ngidlala ama-monkeys amangaka. Ngiqala kwenye monkeys manje. Ngiyakwenye futhi monkeys. Ziningi le nkawu. Ngiyajabula nje kakhulu. Lokho kusho ukubaluleka kwami ezweni. Engangingazi nami ngakuthola ngendlela ngokuyithoba nokuhlonipha nokuthanda abantu nokuyimisela emsebenzini wami. Abantu mfowethu umculo wakho bayawuthanda, ingoma zakho zidlala left and right. Kusho ukuthini, yini i-secret yakho? Mfowethu lokho kusho ukuthi makabonge uJehova. Ya ngoba bonke kwakhe akukona kwethu. Namhlanje yimi sasa omunye ikhathi zabantu ayifani. Ngenza nami isikhathi sami lesi mhlambe ngelinye ilanga yobe isikhathi somunye uma ngingasekho. So nje ilokho bafowethu akukho umlingo khona. Sikhulume nge-energy yakho estage, njalo uma ungena estage uyavutha ushaya into ecokeme. Yini ingwani practice kakhulu kangako? Cha, ukuthanda nje umsebenzi wami ngoba kubalekile ukuthi uma uhitha ingoma abantu bayithanda noma usiperforma futhi wenza into ethembisayo bajabulise. Ungabe sengathi kuperforma omunye umuntu and then icula omunye umuntu, yabo. Ukuyimisela qhawela kithi. Siyabonga qhawe. Siyabonga ngane yakwethu. Siyabonga.